Iba isibusise emndenini wakho before ube isibusise ebandleni. Number 2, ungacabanga ukuthi you are irreplaceable ebandleni lakho. Ubakwazi ukuthi mase kuthiwa uyashona, kuyophela inyanga sithola omunye wenza lento yenzayo. Musa ukusacrifice ifamily yakho ngenxa yebandla. Bayizwa bazalwane. Lento ngisho isinga kahle. You understand the ngisho? Ungakhonza ucabanga ukuthi uChuck Norris. Mfundisi, njengoba ushumayela khona abantu abangashumayela kangcono kunawe. Maka umfundisi, khona abantu abangasebenza kangcono kunawe umsebenzi owenzayo. Bakuenza khona abanye. That is why your family must come first. Ngoba uthe uPaul, indoda engondla bakubo yimbi idlula umuntu onjani ongakhona. Amen. So your second ministry is to your family and your spouse. Umuntu oshade naye, uma umfundisi esibusisa la ebandleni, makuphuma inkonzo ebingelelo sister, ayibonge sister, ayibonge azabahamba sister. Kodwa ekhaya uma umfundisi ihaga akayitholi. Ekhaya uma umfundisi ufike eseyigubezi. Lo mfundisi udeserve ukunqunywa lo mfundisi. Ungakhonze ebandleni umfundisi wakhona ehlukumeza unkosikazi nefamily yakhe kodwa ebandleni esibusisi. Ngoba kusuke ethulula umoya omubi ozokwenza ukuthi imishado yethu ingaphili emakhaya. Your first accountability, it's through your family. uNkulunkulu uyayi-check ifamily yakho yona uyikhonza kanjani. Uyazi ukuthi umzalwane mayilile la mayilile la uyazwakala umzalwane omla phambili egona ukuxokozela kwasekhaya. Umzalwane